Sanibonani guys, igama unqabile niphathela mazibela eIthonga ngomhla ka-28 October. Ubanile-ke guys ugcina emtshelile uMakhumalo ukuthi yena benozama sebeyathandana. Kanti-ke uMakhumalo ngoba wazi ukuthi uSanele loya umane wathukuthela wambuza ukuthi uyifunani intombi kamfowabo uBanele. Hhayi-ke ushilo kuSanele ukuthi cha ma angithandananga noZama, kusakhona uBanele. Washo ukuthi into yamanje leya, wathi indaba pho ungalandeli uMbali, yindaba ungafuni ukulungisa izinto noMbali. Wathi ma uMbali, wathi lalela, angifuni ngisho ukuyizwa lento oyikhulumayo njengamanje. Kuyimanje thina sibhekene nenkinga yokuthi ubaba omncane wakho noKwanda babathola abantwana, wena uzobhizi uzongitshela ngale dudu ongitshela wona. Hey guys, uze wathatha isikhwama sakhe uMakhumalo i-handbag wamobhula uSanele ngaso, ekhombisa phela ukuthi ngisho noma thiwa useyindoda enentshebe egcwele ubuso, kodwa kuyena uMakhumalo uyohlezi eyingane. Hambile-ke guys, uBanele wayotshela uZama ukuthi hhayi sengimtshelile uma. Wambuza-ke ukuthi utheni, wathi hhayi akajabulile neze-ke, umane nje waqinisa ikhanda. Kodwa ungakhathazeki-ke Zama, yabo njengoba eqinisa ikhanda, nami elami ikhanda liqinile, ngizonilwela mina Zama. Yabona phela manje usesiyona nje intombi yami, usuma wengane yami, uzoba unkosikazi wami, ngizokulwela kuze kunqamuke izandla. Wajabula-ke guys uZama, kodwa enalo uvalo. Kodwa ushilo futhi uZama ukuthi uMakhumalo akakaze nakanye amthanda vele, ngisho ukuthi athandana noBanele wayengakaze amamukele ngokuphelele. Manje-ke lokho kwenza ukuthi uBanele-ke hhayi angabi happy ubhuti, afune ngempela ukuthi amfake uZama kumagwaza ngenkani ukuthi bayavuma noma bayanqaba okwabo. Yena ufuna nje ukuthi ekugcineni abophe ifindo naleya ntokazi yakaNtanzi. Guys, akupheli-ke lapho. Uhambile-ke uBanele waqunga isibindi waya le komagwaza eyovakashisa uZama ukuthi adle ukudla kwakusihlwa engavaze eyithole ngisho i-invitation. Bathe nje besayihlalela etafuleni kamnandi beyikhulumela bencokola iy'ndaba zomndeni, bebethi hhayi bo memfo ngasesicabheni kuqhamuka uSanele ehamba noZama. Umane nje wathi awubo nje ngiyaphila, hhayi ngiphethe izivakashi-ke namhlanje. uMakhumalo wamane washintsha esibusweni same time. Wathi uZama eyi ngcono ngihambe bandla, angizobuye ngibuye. Wathi isekhaya la, hlala Zama, hlala nje, yabo ukuthi sideke kamnandi kanjani itafula, sicela amapleti lapho, sicela amapleti lapho. Wahlala phansi-ke kanjalo-ke guys, uSanele wanethezeka, waqeda wawugqolozela umndeni wakhe efuna ukubona ukuthi ubani onenkinga. uMakhumalo-ke ngoba bekade enqena ukususa uthuthuva phambi komndeni wonke, umane wakhetha ukusukuma etafuleni wahamba. Kanti nje bekubonakala ukuthi noNjinji uzomlandela, no-Ayanda noNokwanda, kahle kahle lapha etafuleni ngathi kuzogcina kusele yena uBanele benoZama. Guys, hhayi-ke siyazi sonke-ke into ejwayelekile ukuthi emzini ungathandwa, kodwa-ke le ihluke kakhulu ngoba hhayi ngoba nakho bengamthanda uZama, into nje yokuthi bazi ukuthi lowaya uSanele akusiyena uBanele. Manje bona mebebona uZama elaphaya ehleli noSanele, bamane becabanga ukuthi ukheqa uMbali ngoba uMbali kufuze ngabe uhleli eduze kaSanele, hhayi uZama. Guys, akuphili-ke lapho. Naye-ke uMbali sengathi-ke uthando luyantanta emoyeni empilweni yakhe, kodwa uvalo lusami ngenhla. Namhlanje-ke bekade ene-picnic nesoka lakhe elisha uMandla. uMandla-ke uyiphoyisa, ngathi ukuba romantic akakwazi kahle hle, kodwa uzamile-ke ubhuti. Wandlala indwangu phansi, wadeka ukunqaba yokudla. uMbali ujabulile waze washo ukuthi waze kanjani ukuthi ama-favourite food akhe lawaya. Kodwa-ke kuthande ukushintsha-ke ukudla epletini emva kokuthi-ke bekhulume nge-past. Ubuzile-ke uMbali ukuthi isoka elinguMandla alikaze nilithandane namuntu isikhathi vele uyakwazi ukuthi abe naso njengoba nje eyiphoyisa enza umsebenzi onzima kangaka ukusiza iy'mpilo zabantu emphakathini. Hhayi washo-ke ubhuti ukuthi useke waba khona umuntu wesimame abeyimisele ngaye waze wamcela ngisho ukuthi amshade, kodwa-ke ngenxa yokuthi wayethanda kakhulu imali wagcina esegijima nobhuti abaney'mali, wamlaxaza kanjalo. Hhayi-ke wabuza-ke naye-ke uMbali ukuthi yena ngabe ukhona nomuntu wesilisa akade ethandana naye njengoba nje emuhle kangaka. Eyi
kumane kwangathi kuma iqathi emphinjeni-ke kuMbali. Angazi noma umane wakhumbula uSanele kakhulu yini, kwathi akakhala uNtombo washiya kwaleyo picnic engasalumanga ngisho ukuluma ifruit nje elilodwa guys. Waphatheka kabi kuMandla kodwa-ke wamdedela wahamba uGirl. Emva kwalapho-ke ukhale ubusuku bonke kwaze kwasa-ke uMbali. Unina waze wabona ukuthi cha ngathi khona into edla indodakazi yakhe. Uhambile-ke wambuza ukuthi bekhalelani. Washo-ke uMbali ukuthi eyi ma, yazi phela imina engahlukana noSanele kodwa bengitshela ukuthi uzobuya azongicenga. Ngike ngifise sengathi angafika engqongqoze asho ukuthi hayibo, asibuyelane phela silungise izinto kodwa akabuyi. Uma wakhe-ke bengena-choice, umthathile umntanakhe bahamba baya emnyango wabasimbawula, waqeda wathi zonke izinto zikaSanele. Hhayi-ke guys, uMbali bekade ephosa zonke iy'thombe zabo, wonke ama-gift akhe awathola kuSanele, embonga nanokuthi-ke wamthanda ngeqiniso ngesikhathi besathandana. Kubonakala nje ukuthi uGirl is now moving on and wenza sure ukuthi i-past yakhe uyishiya ngemumva. Akayishiyi futhi ngemumva nje kuphela, uyayishisa ngomlilo ukuze kungabi khona ngisho imvuthuluka athi methi uyayibuka laphaya ekamereni imkhumbuze uSanele. Guys, kubuhlungu kakhulu ukuthi hhayi ukuthi uSanele akekho, ukhona futhi hhayi ukuthi akasamthandi uMbali. Uyamthanda, ikona ukuthi uvalelekile la avaleleke khona and mhla ebuya asithembe ukuthi-ke uzomfica uMbali esasekhona engakamkhohlwa, ngoba mewukuthi ngampela uyabuya ufice seze washada nalo Mandla. Eyi guys, impela kuyoshunqa uthuli impela, kuyoshiyana ukondla kwabazali, kuyoba ngaphansi nangaphezulu. Yeyi, wena wabona iphoyisa lishuqana nesigebengu esingafuni ukubuyela ejele. Guys, ukuvaleleka nje kukaSanele kukodwa kuleya ndawo kumnikeza i-stress. Kangakanani-ke mase sephumile ethi usezobona intombi yakhe ebeyiseyikhumbula isikhathi eside kangaka, efice isihleka ihlekiswa enye indoda. Guys, eyi Bandla, le nto ayenzile uBanele ibuhlungu guys, ibuhlungu ngempela. Ngoba yena njengamanje nje uplana ikusasa ngampela ubhuti uyaplana. Uplana ukuthi nje yena mase eshadile uzohlala kanjani noZama, like umuzi basezowuthenga, like ungathola ukuthi bazolandelanisa nengane yesibili lapho uSanele yena impilo yakhe imile laphaya. Hhayi-ke kodwa ngoba komndeni wakaMagwaza useyalazi iqiniso ngokuthi-ke uSanele usefuna ukushada uZama, mhlampe kukhona oyedwa abazosola ukuthi loyaya uBanele akusiyena uSanele, ebese-ke beyamphindisela kuBanele la abhilonga khona. Guys, aphela lapho-ke amazwi ami namhlanje, ningakhohlwa